Yebo. Sawona mama spinach. Unjani mfana? Sacela ukuthenga i-black label la. Eyi-one. Liphi ibhodlela mfana? Eish, sacela nibambe i-deposit. Oh, okay. Hamba kancane. Nakho mfana. Ngalifuna ibhodlela lami njalo. Ngiyabonga mama spinach. Ngomalume kimi. Hawu, ahamba kangaka lo mfana. Isiqeda kuma sami soshisela endleleni. Ngiyasihlalela yazi. Malume, Ya mfana wami. nasi isiqeda koma sakho. Isiqeda koma. Ima-ke lalela ke mfana. Yebo. Awukazi umbone umpande lana ngoba Hayi bengakaze ngimbone indaba wangibuza umpande malume. Sondela la mfana wami. Hey, akuve kuhlala kabi okumpande. Awu, Uyazi le black yami ngagcine sengiyibuka. impela. Uyaxoxa leyo muntu unekhono. Kodwa manje abeqeda into yomuntu. Kodwa mfana wami Uyashele. Uyashelela mfana wami. Kodwa mfana wami akuhambe uyodlala mfana wami, ngizokubiza mase ngithole kwamasentanyana. Ngiyabonga. Ya mfana, hey ungisizile. Hey, yebo malume kini. Akang, akungafaka. Yazi yashelela. Ibande siphulu. Hayi, angizwanga kahle. Sungibonile. Hey, hey, uzungu. Hayi, angiqale kuyena. Hey! Hey! Umpande mfethu, nguwe la? Yimi lo Zungu mfowethu. Hey. Hey, asazana wedoda yamadoda. Asazani wemfowethu. Hey! Hayi awucuphe la mfowethu. Hey, hayi. Sengicuphile. Akusho wena kusho isinqa. Eh, ubhedi Zungu. Hayi. Hey, hayi wendoda. Ya. Phela si izona inkinga ndoda. Hey. Oh, inkinga vele Inkinga isemhlabeni. vele ke phela into engeke uze uyibalekele Ukuze mfowethu. uyibalekele mfowethu. Hey ngikuzele nezishisayo wendoda yamadoda Zungu mfowethu. Nama ngazi bekwenzakalani nje kule weekend esiphuma kuyona. Eh? Ayi Ungizele nezishisayo. ziyashisa Zungu. Kodwa ake nginqamule mfowethu. Uyamkhumbula uGundi? Makancaneke bafo. Ya. Before uqale lezi nkulumo zakho. Ya. Khona isiqeda uma ngisiphethe. Hayi wena unamanga. Hey Zungu. Uyangazi Hayi nje. hayi indoda yamadoda. Uyangazi. Hayi, awukulande Zungu. Awukulande. Hey Zungu uyabheda. Hey hey Zungu. Hawayi kanti khona la eduze. Khona la eduze Hayi, mfowethu Zungu. khona. Ayinakude la Hey Zungu. eduze. Hayi Zungu Zungu bese kuvuliwe Zungu kwenze njani? Hayi phela mntakamkhulu yazini ukuthi phela kunamagundanyana manje ngasho ukuthi ngithi etshe Hayi Khona Zungu la. ngiyasona ukuthi ubufihlela mina lo. Hayi bengafihleli wena mfowethu. Athi ngiqale ngivuseke ndoda yamadoda. Before nje ngikuxoxele. Hayi awuvuse mntamkhulu. Woza nayo. Hey kumnandana lokhu. Phela namhlanje ubusuzwile ukuthi namhlanje kudlala ezama amasandawana nemagesi. Oh Nkosi yami. Iyona ilebuli, iyona. Iyona le? Iyona ilebuli. Kodwa ke angizile ngelebuli lawo wezungu. Ya. Uyamkhumbula umngane wami uGundi? Ugundi, ugundi. Oh ugundi. Ya, hey uGundi, hey mfowethu usesibhedlela mfowethu. Ah Nkosi yami. Sokugula, sokugula ngengqondo. Ah Nkosi yami. Khulu izwa ngikutshela. Ngelinye ilanga ke angithi phela ngangiye emngcwabeni kamngani wakhe lo washona. Umngani wakhe. Oh, Umngani kaGundi. Ngizwile ngalowo mngcwabo. Umngani kaGundi wayeshonile. Shuthi kuGundi sasihamba naye ebhasini. Hayi uGundi Hayi Gundi mfethu wayengenzele ezinye izinto lapho wezungu mfethu. Ngiyakutshela mfethu lezi zinto angizazi namanje mfethu zisangishiya ngibamba ongezansi. Wenzani? Wenzani? Hey uGundi phela. Sangena ebhasini sihamba songcwaba umngani wami. Hayibo. Mesisasebhasini wahleka uGundi. Hayi nami ngimbuze uGundi uhlekani kwangathi le ndaba zimnandi nje uGundi uyahleka. Hayi uGundi athi hayi ngizokutshela mesifika phambili. Ngisemngcwabeni. Semngcwabeni hayi hayi sifike phambili sehle ayuphinda ahleke uGundi. Gundi uhlekani? Athi hayi ngizokutshela masibuye emumva hayi singcwabe siqede ayisibuyi. Hayi mase sibuya uGundi uhleka kakhulu ngempela insini ibheke phezulu ithe uyahleka uGundi. Umngane wakhe nje uGundi lo. Umngane wakhe. Kodwa manje uyahleka uGundi ngiyambuza Gundi kwenze njani? Hayi uGundi athi ngizokutshela mase sehle. Sehleke wendoda yamadoda Zungu. Ngikutshene mfowethu ngimbuze Gundi ubuhlekani sonke lesikhathi? Athi uGundi asikhokhanga ebhasini. Hayibo. Hayi. Hayi vele kube o1 loyo. Umngcwabo ke umngcwabo loyo. Umngcwabo ndoda hayi vusa vusa Zungu. Vusa. Hayi wena Zungu laphana hayi wayeseshayela u1 shuthi manje sibuye after 1 month. Mesibuya kubone bafakwe babhukude kubonakala ukuthi hayi okay naba babhukuda avela minto yedwa uGundi lo yedwa ominzayo amsiza vela kubonakale ukuthi hayi uGundi use right usengconywana hayi bambuyisa ngalo lelo suku abambuyisa ngalo hayi uGundi ungena ikhole ebusuku hayibo hayi Gundi hayi lo muntu omsizile utholakale ehengile. Hawu futhi kanjani kanjani manje hayi Gundi avela ashimile. Hawu Gundi kanjani ngoba phela nje uwena omsizile athi hawu mina ngimkhiphe emanzini emanzi ngase ngamneka. Hawu ma hawu ma hawu ma hawu ma hawu ma. Hawu avela athatha uGundi kubonakala ukuthi hawu Gundi inkosi yami hayi usagula. Ayiswe enhlanyeni abuyiselwe inkosi yami enhlanyeni. Hayi. Hawu isiphelile njalo Zungu. Hawu Zungu awuthenge enye phela. Hayi. Ukushaya nje amabili. Hawu kahle Zungu mfowethu. Hayi hayi hayi. Hawu mfowethu hawu Zungu mfowethu. Uyabona wena Mpande. Hayi Zungu akho Mpande. Yazi Zungu kahle kahle vele bengidlula la kuwena. Ngase ngibiza osibisi ngase ngidlula ngithi ngiqalaze wena. Ngoba ke sekanje mfowethu vele isitori saGundi sengixoxelile isitori saGundi. Hayibo ubusuzwile ukuthi usibisi uwinile isizombulu. Usibisi yedwa? Yena yedwa. Yena yedwa Zungu. Ungathi kutshelwe yimina. Hayi khuleka mntakamkhulu. Inga ungibizile. Khuleka Mpande. Ungibizile mntakamkhulu wathi angimhlasele. Kodwa ungafiki nami. Angifike ngedwa ufike wedwa. Awume kancane ngihambe ngiyogqoka ishirt sihambe sa. Hayi, hayi. Ngithi mina asambi sonke. Ngizofika ngedwa nawe ufike wedwa. Kodwa ngithi ngitshela wena. Hayi ungasho. Yabona ke, yabona wena Zungu, ingakho ngingathanda ukukutshela. Ingakho ngingathanda ukukutshela. Ya. Ithi ke ngibaleke ke njengamanje. Hayi. Sengiyahamba ke duda manje. Okay. Ya. Hawu mfowethu kodwa nje usibisi. Hayi wena, ngenzela ukuthi angaboni ukuthi wena utshelwe yimina. Hawu. Mpande. Ya sho. Hawu Mpande. Yebo. Hayi wena hayi. Msangano. Ey. Ey. Ukushaya nje amabili. uMpande usevela ivalela phezulu. Ey. Yibo. Isibisi. Wini izumbulu. uMpande abe nendaba. Just